Ngithi angibabonga abantu balelizwe lonke inyakatho kuvuleka kweinhliziyo zabo. Phela abantu baseMozambique nje uma bebonga umhlangano sasade sileli isonto naliliya laseMozambique kwakade kuyelala ekhaya. Bathi mina ngoba manje yabona bayakhala abaseMozambique. Ngiyacela ukuthi laba bazocela umhlangano waseSibonisweni basizwele. Babazwele nabantu baseMozambique babaphe isonto. Abazange beyiqinisa inhliziyo bayithambise bathi base ubaba esho njalo siyabonga. Namanje kusakhulunywa eMozambique. Ngoba abazange sahamba sasike bancane. uShembe akaze abe mncane. Bayahlupha abantu ngoba ikhona into abayithandayo iyona futhi into ethiwa ama-social network. Thoma ngeke eMozambique ngiyibuya ngikubangela. Hayi uShembe akavinjelwa. Noma ke sakuthola ke kodwa yona esasakuthola kodwa akuyona into yabanzima kakhulu. Awushembe ngeke umqonde. Umazi khona ingoma la ethi malamon lo. Uthi ubomvu, umhlophe, uhlaza, unjani, umnyama, umhlophe akake umazi. Ithi angibonge labantwana balelizwe lasenyakatho. Ukuthi bakwazi ukuthi ingane zendoda yodwa ziyakwazi kwabelana ngekhanda lentethe. Ukuthi abantu balelizwe mabe bemlalela lo mfundisi wabo wasekuseni kade ekhuluma bayawongena ezulwini. Engalazeli kanti nje inkinga yekhe into enjengale yenzeke la hayi akazenzeke ukuthi uShembe afikele kunina ngakusasa besevuka yani mema bafowethu nani awozani
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu, Nkosi zinibusise. Ngase ngibatshela ke abantu bale eMozambique ukuthi njoba ngila kunina abagcotshwa basesibonakalisweni nenyakatho yonke engivumele kuba bekuyisonto labo kodwa abazange bagoqa inhliziyo bayidede lesibovula izandla bathi mase kufo wena baba hambe wabona eMozambique ngoba kade wabagcina. Ngiyabona ke leli sonto nalipha abantu baseMozambique lapha endwa laba inyanga ezintathu ubona. Kundiswa khona umtabela awayephethe inkonzo wazi wakhala inyembezi ngesabatha ejabulela lokuhlupheka kade bekuhluphekile ushebe bengamazi khona bazalwa baze bagana bengambonanga bemgcina emafodweni kodwa ifika kubona ushebe ubushembe kahlali ndawonye. Yena wenza bantu bakulelizwe ingathi abantu bangasithatha lesenzo ama-nazareth wonke ngangcono futhi kube lenkonzo yasekuseni ibila ecishe kupholile khona ama-nazareth entabeni Kenani bebeyophenduka bonke abantu balibone usizi lokukholwa ukuthi ukukholwa ufuna ukuyeke iphi uyeke kuphi uyeke uthande kuphi. Indawo la ekhaya wona nje kuyisibusiso esikhulu kabi ukuthi sisuke endaweni yangakini sicross iborder sisukela ethempelini lakho lamnandi hambo webantu benkosi. Akukho nje la ngithi ngathi sasahlupheka khona nama ngimazi uShembe ukuthi inhlobo nento angiyazi kuba ngabona ngila ufika umuntu athi usisize emotweni siginqana nemoto bese uthi yini inhlobo nento leyo. Kodwa ngithi ngibabonga abantu balelizwe abanye abantu bebeyonqaba nesonto labo fanele sikhulule inhliziyo umfundisi bekhuluma ngayo inhliziyo ngoba igcina konke okuhle nokubi kodwa uma uwagcina okubi kuba kuningi okubi kunokuhle. Ngithini abantu balelizwe inkosi zinibusisa. Ngibonga umhlangano owangena la umhlangano ngayizolo ngakusasa waphuma umhlangano eMozambique kodwa abantu balelizwe ngobona ngabe khathazeka ngabona behalalisa bejabule. Ngalokho kwenza kwenu bantwana baNkulunkulu ngithi nize ningavumi akufika noba ubani efuna ukunona nenqabe. Yazi ngijwayele mina ukubona uShembe mayesephuma la kade khona abantu bayakhala kodwa abala ekhaya babengakhali babejabula behalalisa. Ingakho mangithi ngiyabheka ukuthi esambanga nenyembezi la siyakhona ngoba phela ayikho indawo esahlupheka yona ngisho eborder zange sihlupheke akukho la sahlupheka khona la sayofika la sisiyakhona
kuba ikholwa ke bantwana kaNkulunkulu iyona leyo nto. Abantu bona abacona ngisho ukunuka kodwa bayahalalisa batshengisa ukujabula, kodwa uShembe uyahamba yakwezinye indawo kodwa abantu bayahalalisa bayajabula. Ngiyacela abantu azathathe lelizwe uNkulunkulu lezi inhliziyo anipha zona angaze angiphuthe ngolunye usuku. Ngoba nganibuka phela sengiphuma la ngihalalisa sesihamba ekuseni sifike ngayizolo ebusuku ngabona ukuthi akekho ozenzisayo labantu bahalalisa uhalalisa usuka ngaphakathi enhliziyweni zabo. Ngikubonga kakhulu ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi sithi sisambile nisibhasopele kahle impatha zethu size sibuye nisibhasopele. Ngibonge futhi nokungilinda. Ngafika la nangihlangabeza kwamhlophe imigwaqo kwamhlophe igceke. Naphinda futhi nangilinda sengibuya naphinda nahalalisa ukuthi lento lebenilindile neyazi. Ungifundele lapho Jawu 5 verse 7 no 8. Bunani uvele mafi
singafunda ngasukujulile ngakho bekezelani bazalwane ize ifike inkosi bekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba sayibonini esiyigugu. Bekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva. Verse 8 bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Ngiyabonga mbangela inkosi ibusisa. Ngibonga ukubekezela kwenu kumaNazareth alelizwe. Ningilindile ningiphasaphele nezinto zami eMozambique. Mina ke eMozambique uthumekile. Ngase ngifika la sengibuye eMozambique. Ngaphosa amaseko ngase ngingenisa imdedele. Ngalo ngosuku ngafika ngalo. Usuka ngena ke namhlanje. Lo sizuvala ke namhlanje. Nangesikhathi sengibuya khona eMozambique ngaphinda nezinto enanyenze ngifika la naphinde nangihlangabeza nahalalisa nibona seyifikile lento esilindile. Ngathi lapha kulela lizwe sengifunde ulimi lakho kancane ngathi Nazareth eMozambique yena neranza hayi bajabulanga abantu bakhona. Inani njalo Nazareth lenyakatho ngiyanithanda. Ngiyafisa ukuthi amaNazareth engathi angenza njengoba nenzile ayenze afane enze lento efana nale eyenziwe yini lenyaka. Ngoba bangase amaNazareth enze lento ngaphela uxabana nokuzondana ngaphela. Lande ngamandla kodwa ibandla lethu. Ungaloku ukuthi wena isonethize lakho. Cha, umNazareth asebandile. Umuntu mawumtshela ukuthi khona abacelile uthi ke sibavakashele sibaphele ehlale sikupha nina. Hayi baba uthi umkhulu wami ilanga siyaphikiswa la mhlawumbe kodwa eziluna siphikiswa. Manje kube kuphiswa yena zathi hayi baba leli sonto kusuke kuyelethu cha kulona leli elika Shembe. Into enezile abantu bala enyakatho ayi nathi sasixakekile abantu bale eMozambique bafika befikile kude eMozambique njengoba beze besiwabeza kuthina ngathi sengiba
khomba kubona umfundisi Suzi Mantombela nomzela nami lokhuluma namadoda nama ngibona into ngathi ithatha ukuba ifindo ngiyayidlulisa ufana nomuntu ohlupha pasapha mawusuthi mawuqhama ngasemnyango ngibaleke ngene endlini usuthi ngithi uyahlupa phela ngabe umuntu ngamele umuntu ohluphayo futhi mina ngenze kufihla ukubaleka kwami ngoba ngifuna ukubona ukuthi ngiyakubalekela khona uzoyiqoqa uqale phansi akuxoshwa umuntu la khona uzoyiqoqa uphinde uqale phansi ube umuntu akuyenzeka phela umuntu agcine ngasazi nje badesha umfundisini ukuthi ugcine ngasazi umuntu abona inyama okufana thandana ke bantwana bankulu niyo buye ngekhathi zonke futhi kunemini ngifundela incwadi kwaba seRoma 12 verse 9 to 11 abantwana uNkulunkulu baya usutholile singafunda baba uthando malungaphi uthando malungabe nakuzinzisa fanele uma umthanda umuntu umthande ngeqiniso umthande ngempela amen nenyanye okubi bese uma khona uthando fanele kusuke nibambelele kokuhle thandanani ngenhliziyo ngothando thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane ekwazisane nandulelane ekukhuthaleni
ekukhuthaleni ningenqeni nivuthe emoyeni nikhonze inkosi akukho kunye. Amen. Ngiphathwe ngabi nje makuthiwa amaNazareth awazwana yashayana amaNazareth. Sekwenze njani amaNazareth ezenishayana ngesabatha esindweni? Uma nje induku nje ngesabatha. Sekuphelile ukhona. Futhi induku ngoba phela lesiphatha ubhuku induku nemvubu kuyabla ngoba sigibeli mahasho. Ngiyabona le mihlangano eyakhe ubumnyameni. Asekhanya yabheda ngoba phela makusemnyameni niziphatha imvubu. Mase kuyisabatha emini seniphethe imvubu sekusekhanyeni fushaya abantu ngesabatha. Fukhohle ukuthi isabatha. Nibanga ukuba bashumayile. Ingayibanga into kaShembe. Ngabanga into engayona yakini. Bahlale befika njalo kumina. Beze ukuthi ayisengishayiwe baba. Omunye washawe egoli wathi wayetheni? Wathi ngitheni mina legoli. Lawo mshaba bathi ucishe bamphula iqolo. Wathi imbangeli ngithe mina abantu bangashawa. Kodwa ke phela umuntu mayefuna ukushaya uzokushaya. Base bethi laba bafuna ukumshaya. Ubukuphi babesho njalo. Bangabe saphendula yasho induku. Efuna ukubala nje ukuthi bengiwu. Ayiphele induku. Uyaphina induku esontweni ungadondolozeli uyibhungu nje. Angabe ingube uMnazareth. Akube inhliziyo. Masila amaNazareth sisizulwini. Uyiphumela wena nje ukuthanda kwakho. Amen. Amen. Sibophelela kuphelela. Manje ufuna ukuphuma la uzokuyaphi? Sukuvumela inhliziyo. Iyacetshwa inhliziyo embengeni. Mawusaba uzoyicela kumina uyicela embengeni. Inhliziyo into encane kabi. Inhliziyo ithi ayifani nempethu. Impethu incane. Kodwa lefika khona ifika ibonise yonke into ekhona. Sithi masila sizobhala amagama ethu. Incwadi nokuphila. Manje mawuzobhala igama lakho incwadi nokuphila phuma kwababi. Ngoba uyabona into abayihle. I-opposite yakhona ukubi. Yabona makhona ubungcwele nokulahlwa khona. Futhi khona into ekezwe abantu bathi manje umuntu mayekade ekhuluma ephethe inkozi athi umuntu bekhuluma ngayo cha. Wakhuluma ngayo kanjani? Enkozini kaShembe, abantu uShembeni wena. Yekeni leyo. Mangabe ube nenhlanhla. Wathi umntombela ephethe inhlumelo, ephethe inkonzo. Yasiyakigiyela wena woyakele futhi umkhawuthi intombela. Cha. Ngithi ngizokubonga. Ibingisinda nongazi ngizoyitshela bani. Ungathi ubutshela mina, hayi. Manje sengithanda ngoba kusekhona umuntu oseyikhulumile lento kwavele kwehla lento ebingisinda. Hayi uyombuza ukuthi umuntu ubethini esontweni lika baba wakho nesonto. Cishe ngathi lika yihlo lesonto. Singathi masizela yabona thina nje basama ngenyawo sila. Khona abantu abasithumile la ukuthi sizobakhonzela. Manje singathi masisamba ngenyawo bethembele thina samba ngenyawo bona sebahamba basekho la. Bese thina sibakhipha ezulwini. Mina ngangezwe umkhulilanga ukuthi wathi isihogo siyavalwa ngoLwesihlanu. Zonke ihogo zizovula ngesabatha ntambama. Ingakho nje abantu basemakini besoweni thuba benisheshisa idozana lizobanikela ngesabatha la. Kuthi labe khona abahleli kahle. Manje wena awenze ukuthunyelwa. Siwenze kwakho.
Ngiyacela ukuthi uShembe abaphuma endlini abakhumbule ababuyise. Sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Ubani uNkulunkulu asikhumbule mhla insuku zethu zokuphila zingamuka. Asingenise ezulwini lakhe. Ngiyabona ngekhaya ihlale nibona. Fika befundisi ngehlobo. Fika ababhishophu ngehlobo. Abanalo izulu Shembe kuphela nezulu. Nabo bayazi phela. Mina wawaphithi umuntu zasemaromeni. Na izigqoko zakhona lezi. Sasinegadi lapha. Lapha abaqadi. La kwakuvulwa khona le hotel yakhumbula. Ewagijima ngifuna. Ngathi abamlande wabuya weza kumina. Isiza ngamadola ngoba phela imini iqhude. Ulethe izipho. Uthi baba ngilethe lesipho. Uzokukhumbuzisa ukuthi ubaba mkhulu Bombela wayidlula la le mission mayintanda bese behlala phansi beyixoxela indaba zokholwa mayiseqedile ukuxoxa bese phinde yadlula. Manje kungijabulisile ukuthi nawe uzodlula la wadlula khona ukhokho wakho. Ningayona yena nazareth lento. Yino anikuyiphuca ayike into yophinde ifana nale emhlabeni. Ngifuna ukuzodlula amasosha eMozambique. Asithatha ngo-size 12 antina mina ngqo-size 7 ecatulweni. Manje abasithatha ngo-size 12. Akusasa yila kumina. Izocela intethelelo. Engasangibizi ke ngonyazwa ngithi nangoya. Esengibiza ngoNkulunkulu. Ukuthi into ethi Shembe nje ngiyazi. Angiyibonanga nami. Kodwa yenzeka. Sengiphethe ubhuko lami yalapha khona indlu lapha eMozambique. Enamathuna amakhosi akhona. Hayi sengiya kuyona le ndlu. Sengiphethe ubhuko. Shembe ke mayoqoqa abantu ufika ibonakalisa. Uthe siya ngakhona ke lapho. Bathi bevula amehlo labantu amasosha khona eMozambique ngase ngilandelwa amadoda amathathu. Agqoke nje bangigqokile. uShembe batshengisa ukuthi yena ubani. Yabona uShembe sekutshengisa into ukuthi ubani awulali. Uthi uyavuka ngesasa uthi uyombheka eJudiya. Uzothi useJudiya akasekho eJudiya. Uthi uyafenda nethi usuka manje. Kodwa ngoba usuku osekudinga uShembe nawe umdinga uzumfice. Ngoba lawo amasosha azange asiphelezele thina ayisisile wamuzi. Sapheziwa ngaphoyisa sisele wamuzi. Kodwa ngesikhathi uShembe sebemdinga ukuzoxolisa. Bawufuna bawuthola lo wamuzi. Ngoba babonile ukuthi ayibo akuyona into le ayijwayelekile impilo. Maye bani nazi nazareth lento eyino.
Ngasosha eMozambique abona imfihlakalo. Shembe ke wayiveza kuba mayibhala incwadi. Uwayibhale besikhanyela abantu umbani tipa. Ukuthi uShembe akuyona into yala emhlabeni. Wasemhlabeni ubamba nani ngenyawo. Bayiqhamuka namakhehla la esengilandela. Igqoke njengami. Mina mana ukuthi angihambi ngedwa ngaba namadoda. Kuthi nje uShembe uyincede engafundeki. Akafuni futhi umphaphele. Umthathe ngendlela. Axolisa bazobaxolisela nabangafikanga babesemsebenzini bathi siyabaxolisela. Ubona labantu baqhaqhazela. Shembe ke maye ngabe ezovuselela uNazareth ebantwini bezwe. Yabona mhla sabuye eMozambique. Isibili kube kumhlophe iceke. Kanti futhi bantwana baNkulunkulu sinoNkulunkulu thina. Shembe Nyazi akukho la kungavenjelwa khona unyazi. Mina ngakutshela ngomkhulu nyanga izulu. Bathi esemlalelo uyendle. Angazi uma ukadulele uyendle bese uzinywa ukuthi uleleni ke lapho. Wadlula umkhulu sebengalele uyendle. Sebele lento engakwazi ukuyichaza. Bathi beyiphapha bayosithela ngali. Base bebuza kubantu ababehlangana nemoto yomkhulu bathi akuyona ibhuki le. Kodwa umuntu aweyona. Wadlula uSathane. Usho yena uSathane, usho uNkulunkulu uSathane. Akukho ngempela ongavimba uShembe. Ngoba uShembe uvula la kuvaleke khona. Ngiyacela ke abantu kaNkulunkulu bonke abantu abafike la inkinga ezihlukahlukene engathi uNkulunkulu angababusisa baphume lapha sekuphelile konke kade kubaphethe leyinkinga kade baphethe siqaqekile. Inkosi sesizini kuzwela.